Leso sihlalo sakho bayasifuna, kade babezama. Inkinga babefika bafica ugcobo lugcwele amahhovisi, bafica ugcobo luhlele enkampanini okuyona, bafica ugcobo luhlele kule nto yakho abayifunayo. Bayahlalisa ugcobo, liyahlalisa ugcobo, muntu wesifazane, liyahlalisa ugcobo. Mina ngithaya abantu besifazane behluleka, uhlulwa yini? Ugcobo lukhona, hlalisa ugcobo, uhlalisa ugcobo, uhlalise, uhlalise ugcobo, ulale kulona ugcobo, ungahambi ulala noma ikuphi, lala ogcobeni, yeke iy'tori, lala ugcobo, hlalisa ugcobo, hlalisa ugcobo wena, hlalisa ugcobo kule nto yakho, ugcotshiwe wena, ubizile uNkulunkulu, umdumise, hlalisa ugcobo, ithi hambe ivoice, ihambe nogcobo, uthi uphakame, uphakame nogcobo, hlalisa ugcobo, alihlalisa ugcobo unkosikazi, walihlalisa. Mind you, ugcobo lukuphi? Lungaphezulu, meaning ukuthi ugcobo luhleli kuyona yonke into, izinto, ey'moto emnyango ihleli ugcobo, nabantwana bahleli ugcobo. Awungamemezela yini namhlanje? Abantwana bakho abaphuzayo, abantwana bakho ababhemayo, hlalisa ugcobo, hlalisa ugcobo, hlalisa ugcobo wena, hlalisa ugcobo. Yekani ukuyobhala ko-Facebook iy'nto zenu, hlalisani ugcobo bafethu, hlalisani ugcobo, yekani ukuhambe nizula nihlangana nabantu abangeke bakusize ngalutho. Nalo ugcobo, nalo ugcobo, nalo ugcobo, nalo ugcobo, hlalisani ugcobo bamakhosikazi, imizi yenu ihlaselekile, hlalisani ugcobo, hlalisani ugcobo, hlalisani ugcobo, ngalo ugcobo luhleli, ngalo ugcobo lukhona. Asithi zehla lezo nyembezi nogcobo lalalehle, makhosikazi, hlalisani ugcobo. Usuze uyavuma ukuthi iy'ngane zakhe ayisebenzi, kade zagraduate, ihlele ekhaya. The devil is a liar, hlalisa ugcobo. Ingamasala, hlalisani ugcobo, hlalisa ugcobo, hlalisa ugcobo, hlalisa ugcobo. Kanjani wena u-aplaya kangaka ungathathwa? Hlalisa ugcobo, hlalisani ugcobo. Yini lesiyenzayo ngaphandle kogcobo? Asikwazi ukwenza lutho ugcobo lungekho. Hlalisani ugcobo webafethu, ugcobo luzokuvulela iminyango kade oyithandazela. Hlalisa ugcobo luzokuvulela iminyango, bazotomula wena bekhona abanye. Hlalisa ugcobo, hlalisa ugcobo. Ngiyayizwa inkosi, ngiyayizwa inkosi imemezela i-live recording. Hlalisa ugcobo umuntu wesifazane, hlalisa ugcobo wena, uzogcwalisa amahholo. Hlalisa ugcobo, phuma kwezinye izinto asizona ezakho, ziyeke, awusibona. Hlalisa ugcobo, hlalisa ugcobo nkosikazi. Nangu uNkulunkulu efuna ukugcoba abantu endlini, khona abaprofethi la ngaphakathi, khona abaprofethi lana. Hlalisani ugcobo baprofethi, khona abaprofethi la ngaphakathi, abantu ababona imibono, abantu abathandaza kuduka izinto, abantu abakhuluma izinto zenzeke. Hlalisa ugcobo profethi, hlalisa ugcobo, hlalisa ugcobo. Nangu uNkulunkulu ekhuluma, uthi khona abanye abaphupha izinto ebusuku, bayi-following day bese beyayibona zenzeka. Uthi uNkulunkulu, angizokumemezela ukuthi wena unehlo lakamoya, ubona izinto abantu abangayiboni, uvulela izinto abantu abangakhulelanga zona, ingakho ungafani nabo. Hlalisa ugcobo, luhlalisa ugcobo wena. You are a seer, a seer sees things, a seer, a seer speaks to kingdom, a seer addresses things in the atmosphere. Hlalisa ugcobo, hlalisa ugcobo, hlalisa ugcobo. UNkulunkulu uyangivezela la khona unkosikazi osephuma emzini wakhe, wathi uthi impahla waphuma. Nangu uNkulunkulu ekhuluma, uthi buyele emzini wakho, hlalisa ugcobo. Hlalisa ukhobo, hlalisa ukhobo, usukuyenza leyo nto. Hlalisa ukhobo. Khona abantu abaxoxela into yakho, bakuhlohla ukuthi uphume kuleyo nto. Hayi, hlalisa ukhobo, hlalisa ukhobo, ukufa. Ukufa kusondele. Bona ukufa kusondele kumuntu wesifazane othize. Kathi izinto zazikuzama. Mawufika kodokotela bathi awunalutho. Mawubuyela ekhaya uyagula. Mawufika esibhedlela kuthiwa awunalutho. Mawubuyela ekhaya uyagula. Mawuya esibhedlela kukho lutho. Yingoba le nto odila nayo got nothing to do with inyama yakho. Ifuna umphefumulo wakho, ifuna your soul, ifuna ukungcwaba. Hlalisa uqobo. Hlalisa uqobo. Hlalisa uqobo ke sime sonke ngeenyawo. AwuNkulunkulu, awumoya ongcwele, awuJesu, awuNkulunkulu wami, yini Thixo. Ngiyamuzwa uNkulunkulu. Ngiyamuzwa mengabe khona engibabiza yekhona la ngaphakathi agijima. Ngiyamuzwa uNkulunkulu. Khombisa lo muntu wesifazane emzini bayakugxosha. Kunomsindo emzini wakho. Bayakugxosha bathi get out of your house. Aphuthumezela ngaphambili. Funa uhlalisa ugcobo namhlanje. Nansi impi ihlasele. Hlalisa ugcobo nkosikazi. Impi ihlasele. Hlalisa ugcobo. Imashana kasana. Enamazuna makhadula bahase. Inamakhuda bahasela. Bakhadula bahasaya. Hlalisa ugcobo. Hlalisa ugcobo. Ngiyakuzwa uNkulunkulu. Khona umuntu wesifazane kuthiwa unesigaxa la eswini. Phuthuma uze ngaphambili. Ngeke bakuhlinze wena lento seyithandazela manje incibila iphele. Hlalisa ugcobo akaphuthuma uze ngaphambili. Lokuthiwa unesigaxa la eswini. Phuthuma umuntu wesifazane. Hlalisa ugcobo. Nalo ugcobo lufikile. Hlalisa ugcobo. Ngeke ungophakathi sizoyinciphisa le nto ngomthandazo. Hlalisa ugcobo nkosikazi. Hlalisa ugcobo. Phezu kwento zakho. Inkosi iyangihlupha ngaloya muntu wesifazane. You are called into the prophetic. Isuseni laphana ngoba into ezokubamba ingaphezu kwamandla. Hlalisa ugcobo phezu kwakho. Hlalisa ugcobo phezu kwezinto zakho. Hlalisa ugcobo. You are a prophet. I release a message to the prophetic. I release it upon you to the prophetic. I release a prophetic message. Hlalisa ugcobo bapha abaprofethi abagijima bagcwale lapha. Hlalisa ugcobo baprofethi gijimani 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 baprofethi. Nansi into kaNkulunkulu iningi. Hlalisa ugcobo. Hlalisa ugcobo baprofethi. Hlalisa ugcobo. Hlalisa ugcobo. Luhlaliseni baprofethi. Ngibona izinto hlalisa ugcobo. Hlalisa ugcobo. Imaha kadaya sula mahaya. Ela mahanela ba. Ula baba basela mahaya. Hlalisa ugcobo. Hlalisa ugcobo. Hlalisa ugcobo. Hlalisa ugcobo. Isikhathi sifikile. Ugcobo alihlaliswe makhosikazi. Alihlaliswe. Alihlaliswe. Ngiyayizwa inkosi. Ngiyayizwa. Khona umuntu esifazane efanele ashade njalo uma sekusondele yonke into inama-excuse iyamba phuthuma uzela ngaphambili ushana mazulu amakhada yahase helamandelele bohoshana bahasayi akaphuthuma aze ngaphambili lo muntu wesifazane njalo uma sekufanele ushade izinto ziba ney'nkinga ungasafinyelela emshadweni wakho gijima uze ngaphambili khona iwole yakhiwa phambi kwakho ivimbe yonke into namhlanje sizodedela ugcobo ukuthi ithathe indawo yalo unamazila mahada yakudaha enanamazila makuda mahazelela yaba ngiyayizwa inkosi ikhuluma ngigizwa inkosi ithi khona umuntu wesifazane la uphuma emzini wakho phambi komnyango ugcwele iy'mali ey'ngcolilile ey'gcwele imithi gijima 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 hila mahazu kadaha kadahuna maha enda mahatuni ana mazia kanduda na mazia ila mukataba makasula mahaseya ena makuta mahasela mahasia katu ena mazila mahando lolo makosha ina mazila makuta tata makatikatia ina mamelelo makosha la ngiyayizwa inkosi khona omunye waphuma kunenkukhu igcwele iy'naliti phuthuma uze ngaphambili ake ngitshele khona basebaney'bhobo la ezikhathayo kodwa unankinga wena lezo ibhobo kunezinto abayisebenzisayo ukuze ugule phuthuma uze ngaphambili yila mazila magaduza yona mahaya ula mazeka laya kuhusile ila madelele bokhosha yamahaya udelele bozila makhaduzelile bokhosha enamaya sula mahaya hiba mandele ngizwe inkosi ngitshela ngalo mama ibuhlungu le ndaba ushonelwa abantwana. Woza sondela mawami. The devil is a liar. Unamaze alaya mtabaya. Inamakula maze. Inanana mashala masina mahaya. Oh Holy Spirit, I hear you today. Kunamase. Enamaya kulamaya. Ngidinga. Hala mashale yana bahasa. Alutho khona kodwa lana. Ila mazila bahama kula bahasa. Unamazela kuba basha le. Zimakhula bahasa. Ela mazila makhatha. Ila mahambele kusha. Ngiyayizwa inkosi namhlanje ngiyayizwa. Ngiyayizwa inkosi ngiyayizwa namhlanje. Ngiyayizwa, ngiyayizwa. Ngiyayizwa inkosi. Ngiyayizwa namhlanje. Isithandwa sami. Nangu umama noma eqala. Khona into ethi be careful. Ilokhu ishilo ithi be careful. Angifuni ukuqhubeka kakhulu angithi uyazi. Ithi nje be careful. Ithi nje be careful. Be careful namhlanje, namhlanje, namhlanje. Okay? Today, okay? Ngeke ngisho namhlanje. Enamazi ayakhala mase. Unamaze namaso. Upho ayathola. I'm concerned about you. Enamazi yamande yakhuza. Inamasela maya kula mahaya. Yes, Lord. Inamande namasela mahaya kudabaya sila mahaya kudelebose. Indaphambanuna namazena maya kudabahasaya. Yena makuna mazena maya libahase. Unememezu naya limagodosa dabahaya. Yena mama mayo kondelebosaya. Undededede kudandandanda yakandandanda yende. Ida mama makuna yende masira. Unamakhulu. Ngiyayizwa inkosi hlala la ey'nyaweni ayathola inkosi izokhuluma nawe yona ngizokusho lutho hlala la. Hlala la. Ngiyazizwa iy'nyembezi zakho kulungile ngiyedelela kumina. Ngizwe inkosi ikhombisa umama ovuvukalela iy'nyawo akaphuthuma uma ngifuna la manzi wonke agcwele ey'nyaweni zakho uzothi uma uyochama aphume wonke la manzi ngoba amanzi lawa agcwele ey'nyaweni zakho bangaze bakukhohlise bakhiphise imali ethize cha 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 uzochama nje amanzi azophuma imazuma khadaya se ngikhipheleni iy'cathulo zakhe ngikhipheleni iy'cathulo zakhe ya moya ongcwele ngikhipheleni iy'cathulo zakhe ngifuna le y'nyawo yihlale obala yes yes Holy Spirit ngifuna le nyawo ihlale obala namhlanje ngizoyibeka enkosini ukuze izokwenzeka le nto engiyishoyo hula mazaya there's something special about you come here this man come here come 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 shesha akukho ukujama uma sekufike le nto uyaphela enamaze omunye.